Mgungu Elephant angihambi ngedwa ngihamba nabantu abadala This is Home Run with ngeke Makeba PMP. Mawungibona we Makeba. This is Home Run with Makeba. Mawungibona we Makeba. Bekelela nawe idladla. This is Home Run with Makeba PMP. If ungibona shout outs bafethu umemeza igama Makeba we Makeba we Makeba. This is Home Run with Makeba PMP. Angithi uyangithola. Ula bafethu ngiphinde nginibingelele bafethu join out angihambi ngedwa ngeke ngihambe ngedwa and ngiyohlala engahambi ngedwa uMakeba bafethu. This is Home Run with Makeba PMP ngendlela egrand bafethu mawuthi lapho ubhekile lapha emakhaya ngithanda nje ukuthi ngishaye ihlombe. Nginishayela ihlombe bafethu ngokubuka akekho umuntu obaluleke njengani ngobani niyayibuka lento. Into ebalulekile ke bafethu sisibambisane ngicela siqhubeke njalo sikhule singagcini namhlanje. Mawuthi uyibonile nawe le video mhlawumbe uqala ukuyibona ungasubscribe lapho please bandla usubscribe ushare ufollowe utshele nabanye bafollowe iHome Run with Makeba PMP. Umjida wale Mgungundlovu umjida ongahambi yedwa uhamba nobaxolele behind the camera nabantu abadala ngithi uyangithola. Mina ke bafethu mawuthi anazi ukuthi uMakeba ubani mhlawumbe uyaqala ukumbona uMakeba namhlanje. uMakeba bafethu umjida wakhulela le ePietermaritzburg wazalelwa khona eqa eDambuza eMgungundlovu. Pietermaritzburg ngazalelwa khona ngakhulela khona ngafunda khona ngamuva 2005 ngayohlala kaMgwagwa le boma uLady uyangithola. Mina kahle kahle nguMagasana kulokisha kubona kombali embali indawo zami kombali ngiphuma khona angithi angithola embali mawuthi uyazi embali kucaluza angithi angithola ngiphuma khona ecaluza mina nguMakeba umjida ongahambi yedwa bafethu. Kahle kahle namhlanje nginodaba la yabo lubuhlungu. Lolu daba lubuhlungu kakhulu bafethu lubuhlungu. Ngiyacela abadlala uma ukuthi wathinteka kulolu daba ucomment. Ayikho into ebaluleke njengaleyo. Comment khona ngizobona ukuthi siyakhula bafethu la nina engage ngendlela egrand kule show iHome Run with Makeba PMP. Nishare bafethu ngifuna wonke umuntu ayibone le show ngiyayicelela wonke umuntu akayibone. Udaba la namhlanje bafethu shubile inzondo bafethu ngifuna sikhulume ngenzondo yabo. Ukuzondana ukuba nenzondo uzondo omunye umuntu leyo nto ayikho yinhle. Ukuzonda umuntu kukhomba ukuthi wena ongalungile. Awazi ukuthi ungangitshela ukuthi hayi usibani ngiyamzonda leyo angimfuni.